Umqeqeshi weqembu lesizwe Hugo Bruce uzomemezela iqembu lezwe lezindlini zombuso elizoyodlala emidlalweni yendebe yomhlaba. Umengameli weSAFU Danny Jordaan uthi njengoba iBafana Bafana izovula neMexico nje, lo mdlalo uzoba impinda yomdlalo wango-2010. From the first match, and this is a unique honor for South Africa and Mexico, that the very first match of 2026 World Cup is in fact a duplication of the 2010 opening match. Izinkakha zeqembu zithi umdlalo wokuvula umqoka kakhulu. All eyes will be on the opening game. The whole world will be watching the opening game. And of course there'll be more pressure on Mexico being the host as well to win the game. Umhleli wezemidlalo emsakazweni iJozi FM uThemba Shabalala uthi akakubona umqeqeshi ezomemezela iqembu elihlukile kodwa izinguquko ingase zibe khona konozinti beqembu. Ngase ngikucabange ukuthi isurprise ngakhona lapha emuva konozinti ukungezwani kahle hle negama elithi Sipho Chain. Ngiyacabanga ukuthi kungenzeka ukuthi amshiye afake lapha uPeterson weKaizer Chiefs depending on the conversation ababe nawo. Kodwa ke isquad ngiyacabanga sohlala silokhu sinjalo akazukwenza ushintsho olukhulu kakhulu ngaphandle ukuthi ke njengoba sibonile seshiye abanye ke kuyo ke ipreliminary squad. Umqeqeshi weBafana uzomemezela iqembu lakhe ngehora lesikhombisa namuhla kusihlwa ezindlini zombuso ePitoli.